Sanibonani, igama nguSihle ngwakamkhize from the Peoples ezinohlonze zibuzwa kithi. Today we're just wrapping up itori esikade siyibhalile kuleli sonto. Udaba esilibhalile hlabahlosile elikabaphuze ekhemisi ukuthi kuvalwe ingoma yakhe uKhuzini FM. Thola lolu daba kabanzi, ufunde kabanzi ukuthi kwenzekeni. Olunye futhi udaba olushaqisayo lokushona kwabantu abangu 8 ku-N2 ngasemandeni. Lolu daba lwenzeke ngoLwesihlanu. Olunye futhi udaba olukuphutshuka kwezithombe zika DJ enomakhwapheni emzini wakhe nonkosikazi wakhe. So thola kabanzi ukuthi kuba lo. Saphinde sabhala ngodaba lokubulawa komsolwa owekade eqole imoto Westville ubanjwe kuphi ubanje Adams Mission. So lolu daba abantu bakhuluma ngalokho ngoba ubulewe lo muntu. Olunye futhi udaba lokujika nelanga komfundi wakamgaga High. Leso sikole sisemlazi kwakhe ithola ukuthi yini le yenza umfundi ajike nelanga angafundi sekuphele almost a week. Thola lo daba. Olunye udaba futhi esibhalile kwi-motoring sibhale nge-Toyota Hilux okuyimoto ekuthiwa iyona kahle edla lubi noma iyona moto ethandwa kakhulu abathengi emakethe. Thola lezi nezinye kwi-The Peoples. Ngena uthi www.thepeoples.co.za. Ezinohlonze zibuzwa kithi. Salute.